Siyathoba, uNkulunkulu akakubusise, uphile uphumelele. Kama kuPastor Winnie. Ngiyacela ukuthi ufone uma uyimember ye-channel. So ku-9 ekuseni kuya 5 ntambama kuphela. Uma ufona-ke uyafona kuphela ungathaphi. After 5 awusangifoneli, before 9 awungifoneli. Ngamasonto, nginciphise kakhulu ukungifonela ngamasonto, ngiyasonta ngenza ukuthi abantu bebefona ngamasonto uma ngathi ufona ngo-11 ngisayoni ngenza ukuthi mina ngisayoni. Yabona? Sibheke la uSiboniso Zulu. Siyabonga Pastor ngolwazi. Cela ukubuza uma uphupha amazinyo ebolile. So uphupha amazinyo ebolile, nake singakusho, so asikhuluma ngento mhlawumbe eziwu4 ezingasho yiphupho lokuphupha amazinyo akho ebolile. Number 1, ngokujwayelekile uma uphupha amazinyo kuwuphawu olubi uma ebolile ngoba lungakho mhlawumbe kunamathuba asemoshakele njengamanje. Kunamathuba asecekeleke phansi kodwa ekade kungamathuba abebalekile kuwe kodwa ke abesecekeleka phansi. Yabona? Noma ke kunamathuba amahle azocekeleka phansi. Yabona? Ngabe imiklamo yakho, amathuba emisebenzi angenzeka azocekeleka phansi kanti kade uthembele kuwo. Yabona? Asibheka nje nake. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha amazinyo uphawu oluma ebolile ngabe likhoma ukuthi hayi mani kungenzeka uzolulazeka, uzokhathazeka futhi uzojabha noma udumale ngenxa yothando olentengantengayo. Yabona? Empilweni. Lento ingena kumuntu okusho ukuthi ungenzeka uthembele kumuntu ongemuhle kahle. Yabona? La ubudlelwano bakho nalomuntu abubuhle kahle. Yabona? So ngavela amazinyo ebulanti ulento khomuntu ubudlelwano bakho sebantu ngathi abubi. Yabona? Kahle kahle njengamanje. Kanti iZaga 25:19 ukwethemba ombuluzayo ngosuku lwenhlupheko kunjengezinye elaphukileyo nonyawo olwenyeleyo. 3, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha amazinyo kube uphawu olubi uma ebolile. Lungabe likhoma ukuthi kungenzeka kumele ulungise indaba nesibongo sakho. Kungenzeka kunento ewumsamo engamile kahle noma ey'dalweni zakho izinto azimanga kahle. Kufuna nilungise lento yomsamo noma yey'dalwa zakho zikwazi ukwembatha kahle. So zihlanjululwe ziwembathe kahle. Kodwa kunaleli suke ifuna ukulungiswa kuphi emsamo noma esibongweni. Uma uhlushwa isibongo angabola amazinyo. Uma uhlushwa umsamo ongemuhle angabola amazinyo futhi. Kodwa sivale ngokuthi-ke 4, futhi uma uphupha amazinyo kungawuphawu lokuphuma ebolile olungabuye luveze ukuthi kungenzeka ukhona umuntu ogulayo noma ozobanjwa ukugula bangonezibi maduze futhi. Yabona? Siyabonga kakhulu besibheka la amazinyo anjani abolile. Be blessed. Kulela uyo Jesu